Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuvula ngomkhuleko njengamanje. Baba wethu osezulwini, masingcwelise igama lakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Siyakucela Nkosi uJesu kuba izwi lakho lehlele empilweni zethu njengemvula, kube khona ukuqonda nokumbulelwa kwezwi lakho eliletha ukuphila, libe ukukhanya empilweni zethu njengamanje. Siyacela Nkosi kubo bonke abantu abazolalela izwi lakho njengamanje likhulunywa lisuke embhalweni, ngoba wena nezwi lakho ni munye. Siyacela Nkosi kuba lingene ngaphakathi ezinhlizweni zabo, bezwe izwi lakho babe nokuqonda. Siyacela Nkosi uJesu kubo bonke abagulayo abangekho right, mabelizwe izwi lakho lilethe ukuphila ezimpilweni zabo. Laba ababoshiwe emandleni obumnyama bephika, abanye babo bengenakho ukunqoba nokuqonda. Siyacela Baba ukuthi lifike libakhulule izwi lakho. Laba abangekho right ngokwempilo lifike lilethe ukuphila, ngoba wena uze nokuphila ezimpilweni zethu. Siyacela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Sizocela kubo bonke abantu abalalele, ikakhulukazi laba abakholwayo abasindisiwe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, usheshise uthathe iBhayibheli lakho noma iBhayibheli elikhona endlini ukuze sizoba nokuqonda sonke masifunda imibhalo ukuba kuyini ukukholwa nokuthi kufanele simele sihambe kanjani kule ndlela yokukholwa esikuyo singabantwana bakaNkulunkulu, sisindisiwe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Nawe ongenakho ukuqonda ukuthi kuyini ukukholwa, sheshisa uthathe iBhayibheli elikhona endlini ukuze sohambisana sonke kanye kanye. Mungenalo iBhayibheli, sheshisa uthathe ifoni yakho udownload i-app yeBhayibheli uNkulunkulu mayivumile, ngoba uKristu Jesu uyinkosi nomsindisi. Makuvume yena nathi siyavuma, enza njalo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Angihambi ngedwa ke, ngihamba nomfowethu umhlengi. Over to you Nondaba. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu, igama lomusa neqiniso nothando nokuthobeka nokubekezela nokuphila. Sithi siloko esithule lobo bufakazi ukuthi uNkulunkulu munye nezwi lakhe abahlukani, ungumnini mandla onke, konke okukhona emhlabeni kukhona ngenxa yakhe. Amen. Silobe sibonga uNkulunkulu ngokuphila asinika kona, njengoba sihamba le ndlela yokukholwa nendlela yensindiso. Sinikela zonke izibongo nodumo kuNkulunkulu uBaba wenkosi yethu Jesu Kristu, okuyena osikhululile ezonweni zethu ukuze sithole umusa, sikwazi ukubuyisana kanye noNkulunkulu ngamandla awanike uKristu, ukuze akhazimule kuKristu noKristu akhazimule kithi, thina mase samukela isiphiwo esiqhamuka phezulu ezulwini, isinkwa semihla ngemihla negazi likaJesu okuyilona lisibekelayo ukuze sisindiswe, sibuyiselwe kuNkulunkulu ngokupheleleyo. Uma sizimisele sibona futhi ukuthi sifanele umusa. Sibonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abangcwele ayebathumile ukuthi bazosithula ijoka ngomqulu wencwadi obizwa ngeBhayibheli noma incwadi engcwele. Ababe nesibindi bamelana nazo zonke izinhlupheko, bazinikela ngenxa yezwi, kungeyona inzuzo yengcebo yasemhlabeni kodwa ngenxa yezwi. Bazinikela, bahlupheka kwaze kwaba segcineni, beshiswa, begxotshwa ngamatshe, beshawa, benqunywa, benziwa inhlekisa, bethukwa.
kodwa khona kunjalo baphelanga amandla balithwala izwi likaNkulunkulu kwaze kwaba segcineni, njengoba nathi sizimisele ukuthi senze njalo. Siqhubeka simema nabanye abafowethu nodadewethu nabantu abadala asebephumile ekukholweni bahamba ngendlela engafanele ukuba babuyele kuNkulunkulu. Bese kuthi kulabo abasaqhubeka ngokuhamba endleleni yokukholwa siyabagqugquzela, siyabakhuthaza ukuthi abekho bodwa kodwa sisonke. Abaqhubeke babambelele babekezele ngokuba konke okwesikhashana siyizihambi la emhlabeni, into esizele ukuzodumisa ngokuba size ngalo udumo lukaNkulunkulu, nathi sifanele ukumdumisa simbonge mihla yonke yokuphila kwethu. Sibonge uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abangcwele abathula ubufakazi wabashiya nesiphiwo sikaMoya Engcwele ukuthi basidlulisele nakwabanye. Namanje sisami lapho kuleso sisekelo sabapostoli sevangeli likaKristu lokuphenduka, ngokuba lona ivangeli lokuphenduka umuntu athethelelwe izono zakhe bese yahamba ngemfundiso kaKristu. Imfundiso kaKristu ukuthi masithandaneni, siphile ngokuthula, sihlukane nezono ukuze sibuyisane noNkulunkulu. Akukho okudlula lokho. Uma kukhona okudlula lokho singathanda ukwazi. Yes Lord. Kodwa esikwaziyo ukuthi ivangeli elokuthi uma lishunyayelwa liphendula abantu izinhliziyo zabo ezindleleni zabo zobumnyama ukuze babuyisane noNkulunkulu, ukuze bathole ukuphila okuphakade okuKristu. Izwi ilona elinyakazisa umphefumulo, liguqule inhliziyo, lihlola yonke indlela yomuntu ukuze umuntu asindiswe. uNkulunkulu umusa wakhe wothando ngokuba isimo senzondo sigcwele phakathi kwethu singabantu. Inhliziyo zethu zilikhuni, uSathane uyanqoba ngamalengiso ezinhliziyweni zabantu. Abantu bafisa izinto zomakhelwane baze bavukwe umona nomhabholo, benze konke ungalungi ngenxa yenhliziyo zilikhuni. Ukuthembela ezwini akusekho, ukuphila ngezwi sekuyinto eyimvela kancane. Namanje nake sigqugquzela ukuthi abantu baqhubeke nokuhlala ezwini. Siyazi ngokuba imibhalo iyafakaza ukuthi ukusindiswa kuyinhlekisa kulabo ababhubhayo, kodwa kulabo abasindisayo kungamandla avela kuNkulunkulu. Ngokuba uNkulunkulu uthembekile ngezwi lakhe, konke akukhulumile nakuprofithile kuyenzeka. So sihleli ke kuleso sisekelo, ongiphi incwadi yeZaga. Sihleli kuleso sisekelo, incwadi yeZaga sahluko 18 verse 1. Sihleli kuleso sisekelo sikaNkulunkulu sokukholwa nokuthi sambe ngobuhlakani bukaNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu ukuhlakanipha kwakhe abunakulandulelwa. Ngeke futhi ubulandulele, ngeke uze ucashele, uhlola yonke into ngokuba ukwenze konke. Amen. Amen. Incwadi iZaga isahluko 18 verse 1. Ozahlukanisayo ufuna esakhe isifiso, uphika konke ukuhlakanipha. Isiwula asithokozi ngokuqonda, kuphela ngokuveza. Awuqala uverse 1, ngifuna uverse 1. Uverse 1 ukhuluma into ebalekile. Ozahlukanisayo ufuna esakhe isifiso. Umuntu ozihlukanisayo kusho ukuthi khona lekubekwe khona umyalo ukuze umuntu awulandele, mase umuntu ayahlubuka kumyalo noma kumyalelo azifunele okwakhe ukuze ajabulise inhliziyo yakhe, ngokuba inhliziyo yakhe iyamkhohlisa.
ukuthi angalaleli nawe ngelinye ilanga nami ngelinye ilanga ngangizihlubukile ngahlubuka kukubiki ukuzohlubuka ungazi ukuthi uhlubukile wenze zonke izinto ezojabulisa wena bese kuzoba worse kakhulu uzohlubuka wazi ngokuba ngaso sonke isikhathi isazelo siyakutshela ukuthi wena uhlubukile ngokuba iqiniso likhona kuwena ngaphakathi ukukhanya kukhona kuwena ngaphakathi kodwa ubhizi uzama ukugqiba ukukhanya ngokungcola kodwa ukukhanya hlezi kukhanya ngaso sonke isikhathi so umuntu ozitshela ukuthi uyazi akafuni ukulalela ngokuba uyazitshela uma uzitshela uyaziphakamisa uyazidla uyazikhuphula wena uhlakaniphile emehlweni akho zonke izinto ozenzayo ziright emehlweni akho izingane azifuni ukulalela abazali ngokuba umphakathi esiphila kuwona uveza izinto ngomabonakude nangamaphephabhuku nango-Instagram nango-Facebook nezinye izinto ezenzeka ko-WhatsApp emagruphini abawavulayo esikoleni izingane zihlala ngamaqulu ziyakhohlisana abanye ekhaya abazelwe baningi bazitshele ukuthi bona bangcono kuneminye imindeni noma kunabanye abantu base bazikhuphula izingane zabafana ngoba naku ziningi zifuna ukuba yiqhwaga ingane zamantombazane ngoba naku ziningi zifuna ukuba yizintombi zendawo kodwa isiphetho songafuni ukulalela uhamba indlela ethandwa wena sihlezi soba nomphumela omubi ngokuba unikiwe umyalelo wokuthi uziphathe kanjani kodwa ngenxa yokuthi wena hallelujah glory to God hallelujah hallelujah enhlizweni yakho usuhlangane nabangani bakho abagcwele umoya wokungcola nokudukisa umyalelo obunikiwe ekhaya awusawulandeli lo myalelo usuyagoloza futhi nasekhaya abantu abadala sebeyinyoni abazilutho wena sewazi ngaphezulu kwabo ngokuba unabantu ohlala nabo abakutshela ukuthi wena ulayithile abakutshela ukuthi wena ngeke uzwe ngoba wakho wazini uma wakho ngalezi zinto lezi wazini uma wakho ngalezi zinto lezi yini abayaziyo abazali bakho ngale mpilo esiphilayo kuright ukuthi sibheme siphuze kuright ukuthi sithi siyohlela sifuna intombi kuright ukuthi thina amantombazane sithi siya kwi-date mawubona abafana insintitheke uhlala endlini uqede u-30 minutes nangaphezulu i-hour esibukweni uhambe uye lapha esitolo esidayisa izinto zokwakha ubuhle uze nje uyaphuma wena muntu wesifazane uyofeba ngenxa yokuthi ufuna ukuthenga lama cosmetics azokwenza uzibone ngathi umuhle ngokuba yini awugculile awenele ngale ndlela oyiyo so uNkulunkulu uthi wakhe umuntu ngomfanekiso wakhe wamlika imiyalelo umuntu uphele uthi uNkulunkulu wenza konke wabona ukuthi kuhle uthi ngakwenza konke ngabona ukuthi hallelujah finish God ngabona ukuthi kuhle wenza amanzi nelanga nakho konke
wathi ngabona ukuthi kuhle. Yes, Lord. Wakha umuntu ngomfanekiso wakhe. Uphelele umuntu muhle. Mbusisa. Hallelujah. Wambusisa ngakho konke. Manje besiyothenga i-makeup. Ufana nobani ngoba usafana noNkulunkulu. uNkulunkulu akadalanga upendiwe. Uma uthi umntwana kaNkulunkulu, kukuphi leBhayibhelini athi uNkulunkulu ngimdalile umuntu ufuneka apende umlomo afake inwele zokufakelwa. Ezabani le inwele ozifakayo? Nina abafana niyahlohlana. Nikhuluma izinto eziwubula. Khona incwadi yezaga ngithi sahluko 1. Yebo, ngifuna incwadi yezaga sahluko 1. Khona ke ngifuna ukuthi uyifunde. Amen. Ngifuna uverse 10. Hallelujah. Incwadi izaga esahluko sokuqala verse 10. Yes sir. Ndodana yami, Ndodana yami, uma izoni. yayizwa le ndaba lalela. Thiwa ndodana. Yes, Lord. Uma izoni, umuntu oyisoni umuntu ophambukile. Amen. Umuntu ongahambi ngendlela efanele. Yes, Lord. So wena unikiwe umyalelo nendlela efanele ukuze wena ube indodana Yes, Lord. eqotho, elungile, efanele. Amen. Ukuze wena ube isibusiso phambi kwabazali bakho naphakathi kwekhaya lakho. Yes, Lord. Unikiwe umyalelo, ekhaya khona umyalelo. Leli ikhaya likaNkulunkulu. iBhayibheli umyalelo kaNkulunkulu. Amen. Sinikiwe umyalelo ukuthi ke sambe ngendlela kaBaba wethu osezulwini. Yes, Lord. Ubaba wethu osezulwini indlela zakhe zonke zilungile. Yes, Lord. Yes, Lord. So bese kuzoba khona labo abafuna ukwenza intando yenhliziyo. Yes, Lord. Amen. Ilapho ke incwadi ifika ikutshela khona ukuthi ubaba uthi ndodana yami, Uma izoni zikuyenga. ziyakuyenga. Angithi ekhaya uphume nomyalelo. Bese ufika kule qulu labafana sebeyakuhlela ngamanga ngokuba ke bona bagcwele umoya wokudukisa, badukile. So njengoba benomoya wokudukisa nawubedukile, umoya kaSathane ogcwele kubona, Yes, Lord. umoya wokungcola ngokuba bazokukhohlisa. Iyasho incwadi ukuthi uSathane unguyise wamanga. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Kungakumangalisi uma nezingane zakhe zenza into efanayo. Yes, Lord. So uma ke wena unikiwe umyalelo ukuthi ke uma izoni zikuyenga, Ungavumi. ungavumi ngokuba uyawazi umyalelo. So ake kuthiwe ke uwazi umyalelo. Ekhaya ukhuye ekhaya kwemdlwembe, ubaba umdlwembe, umama umdlwembe. Bonke bayimdlwembe. Kodwa bazele nifana namathwane enyoka avele bese ezaliwe aphuma abhekele nomunye aphuma abhekele kodwa ukuthi banomama. Ikhona vele imndeni enjalo. Unse emhlabeni. Hallelujah. Kwapunzi idla emini. Kwamaqhange umuntu uzenzela noma ngabe ile ethandayo. Yes, Lord. Amen. Umama ungena nebhodlela likaBhiya, ubaba ungena nentombi. Umfana okhona ungena nento zomntshontsho, umuntu wesifazane ngapha nawe ubhema ugwayi, uyazifebela. Awukho umthetho ekhaya. So uma ke sokufika umthetho uzokulungisa, uzokuqoqa, uzokukhombisa ukuthi wena awuhambi ngendlela efanele, uyonakala. So iqulu labafana bayakhohlisa. Bakutshela ukuthi hambani nontshontsha. Amen. Ekhaya utsheliwe kuthiwa ungeni, Yes, Lord. ungawaqamba amanga. Yes, Lord. So usufundiswe kuthiwa hamba ontshontsha. Bese ke uthi ngizothina ekhaya ubuza kubona. Amen. Amen. Bathi hayi zofika batshela ukuthi usufunda uqamba amanga, uyahamba ekhaya webatshela ukuthi hayi ngithe
ngiphume endaweni yokuthi kanje kwenzakala ukuthi sebekufundisile sawuqalile ukufunda amanga sozowakhuluma amanga kube into engathi ayenza engathi ayikho akuyona into wrong ngoba yini sekumkhuba lo ufakayo wonke umoya womngcola nomoya wonakala umoya oqala kancane umoya wenkohliso oqala kancane umoya wamanga oqala kancane umoya womntshontsha oqala kancane umoya wokufebe uqala kancane umoya wenzondo uqala kancane umoya wokubulala uqala kancane umoya wokuthakatha uqala kancane yonke imoya ekhona iqala kancane mesiyakhula ifana nembewu ekhulayo enhlizweni yakho igcine seyibusa impande yakho ungasakwazi ukuthi ke uyibulale sodinga izwi elingcwele lika Jesu Kristu ukuze wena uqondiswe Satan hallelujah yayizwe indaba so uma ke unikwa umyalelo kuthiwa ndodana yami uma izoni zikuyenga umuntu okuyengayo akakubizeli iqiniso yalizigama uyakuyenga bathi abantu intombi ishelwa ngamanga lo ntombi eshelwa ngamanga mina ngeke ngiyifune ngoba bathi ke uyithembisa izulu lomhlaba noSathane wenza njalo umuntu othi uyisoka oshela ngamanga uthola umoya kaSathane ngokuba uhamba enza izethembiso kubantu ezingelona iqiniso ngeke uthi umthetho kaNkulunkulu ke indoda mayibe nonkosikazi munye awulali ngaphandle komshado ngeke uzuqabule umuntu ungashadile naye funeke nize nishaje bese kuyimanxa ubeka umlomo wakho kuyena ngokuba mawulala sowenza isono so uma umqabula isono siyaqala lapho siyakhula ukukhanuka ukuthi engathi ngavele ngimbambe ngimginqe phansi mase umginqe phansi mase kuba ngaphezulu kwalokhu obukwenza yini inhliziyo ingikhohlisi ngaphezulu kwakho konke wena ufakazi uyakwazi lokho uyiphilile lo mpilo uyayiphila lo mpilo and lo mpilo leyo ayikuletheli ukuthula hallelujah ayikuletheli ukuthula ndodana yami uma izoni zikuyenga ungavumi usathane le ncwadi yetshela usathane emekulinga ungavumi usathane uzokulinga hallelujah usathane uzokulinga ngisincwadi eJakobe lefunayo so hallelujah ngiphe lencwadi lesifunda incwadi yeZakha chapter 18 amen kubeke ozahlukanisayo ufuna esakhe isifiso so inhliziyo ithi meyihola umuntu usuke sebonile ukuthi lento le ayifunayo iphambene nokulunga kodwa khona kunjalo ngenxa yokuthi usefuna ukugculisa inhliziyo yakhe uphika konke ukuhlakanipha bese abalekele ukuhlakanipha esikoleni thiwa kuzobhala itest unikwa isikhathi ukuthi ufunde wena ungaboni ukuthi ke ufunde kuhlakanipha ubona ukuthi wena mawuthatha ukopela lento le ekuthiwa ke uzothestwa ngayo kuhlakanipha ngokuba yini ufuna ukuphasa kodwa uyazi ukuthi uphase ngendlela engafanele ngoba ukopelile kusiza ngani ukuphasa kwakho ngokukopela ngokuba noma sowufika emsebenzini lo yoqashwa khona awuwazi umsebenzi yini ufuna ukujabulisa inhliziyo yakho fana nomuntu kuthiwa kufunakala abantu abakwazi ukushayela ahamba athi uyakwazi ukushayela engakwazi ukushayela awunikwe umsebenzi athathe imoto ayifake ezihlahleni bese efaka imoto ezihlahleni bese kuthathwa kubhekwa kusethiwa lo muntu akazange aza kufundela ukushayela akanayo experience ukuthatha ushortcut ngokuba ufuna ukujabulisa inhliziyo yakho uphika konke ukuhlakanipha ukuhlakanipha kuyasetshenziswa
Ukuhlakanipha kuyasetshenzelwa. Uyazithoba. Uyafunda. Uyazinikela ekuhlakanipheni ukuze inhliziyo yakho itshalwe imbewu yokuhlakanipha ukuze ukwazi ukuhlola nokubona izinto ezingafanele. Ukuze ukwazi ukuqhelelana nokubi ngokuba uma ungenabo ubuhlakani kaNkulunkulu yazi ujabuliswa yona yonke into ekhulunywa abantu engasile. Yonke into encane ezakalayo wona uyibona ngathi ke igugu. Kanjalo noSathane ufika kanjalo enhliziyweni zabantu. Umuntu wena ecula igospel esontweni ekhwayeni kukuhle esontweni. Awuculele inzuzo esontweni. Udumisa uNkulunkulu ngokuba kungumsebenzi wethu ukuthi ithi incwadi yamahubo dumisani uNkulunkulu ngokuba umusa wakhe ungowaphakade. Akhiwonga ukuthi asenze imali ngegospel. Akhiwonga ukuthi asiculele imali. uDavide wasungula igospel noma ichoir esontweni bayedumisa uNkulunkulu mihla yonke. Akekho kuthiwa wayecelebrate wayesana autograph. Dumisani uJehova endlini yakhe engcwele. Udunyiswa kuphi? Endlini yakhe engcwele. Isho ichapter neverse. Incwadi amahubo isahluko 150. Incwadi yamahubo isahluko 150 ithi mdumiseni uNkulunkulu kuphi? Endlini yakhe engcwele. Indlu kaNkulunkulu ithempeli lakho lomzimba ophila kona. Nimdumise emkhathini wakhe wamandla. Nimdumise ngeze udumisa ubhekisa ezulwini. Emkhathini wakhe wamandla. Dumisa uNkulunkulu ungazidumisi. No. But umuntu oyisiwula uyakubalekela ukuhlakanipha. Yingakho umuntu oyisiwula ezonda umuntu ohlakaniphile ngendlela kaNkulunkulu. Lokho ke ngeke ukuze kufihlwe. Umuntu ohamba indlela engalungile uyamzonda umuntu ohamba indlela eqondile. Awuzondi umuntu qobo lakhe wena uzonda indlela kaNkulunkulu. Ngokuba indlela kaNkulunkulu iyona le engenza ukuthi mina ngihambe ngokumesaba uJehova. Hallelujah. Ithi incwadi mesabe uNkulunkulu. Yes Lord. Mesabe. Hallelujah. Mesabe uNkulunkulu ugcine imiyalelo yakhe. Dumisani uJehova endlini yakhe engcwele. Amen. Hlala ekumesabeni uNkulunkulu. Yes Lord. Imndeni iyaphela ngenxa yo shortcut. Abantu bayaxoshwa emsebenzini ngenxa yo shortcut. Abantu bayathakathana ngenxa yo shortcut. Abantu bayabulalana ngenxa yo shortcut. Abantu bayafeba balala bengashadile ngenxa yo shortcut. Abantu bakhipha izisu ngenxa yo shortcut. Abantu bayabusa esikhundleni abahleli kuzona ngenxa yo shortcut. Yezwe indaba. Yini babalekela ukuhlakanipha. Bafuna ukugcwalisa izinkanuko zabo. Kapha incwadi kaTimothy isahluko sesibili verse isahluko incwadi yesibili kaTimothy isahluko sesithathu verse 12 Gijimuya kuyona. Incwadi yesibili kaTimothy isahluko sesithathu verse 12. Ngifuna ukukutshela ukuthi ithini incwadi. Yebo, bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu. Imake bonke ngikhuluma ngokuthi uma umesaba uNkulunkulu ugcina imiyalelo yakhe. Uma umesaba uNkulunkulu wena uyazithoba, uyazinikela ezwini lakhe ukuthi kube yizwi lakhe elizobusa emzimbeni wakho, kube yizwi lakhe elizobusa inhliziyo yakho, kube yizwi lakhe elizohamba ngaphansi kwezinyathelo zakho. Izwi lakhe lizoba isibani ezinyaweni zakho. Yes Lord. Amen. Izwi lakhe lizoba ke into oyiphathayo mihla yonke ukuphila kwakho ngesandla sakho. Izwi lakhe lizokuba umgexo empaleni wakho ulithekeleze ukuze noma ngabe sawuphuma endleleni likhumbuze ukuthi usuphumile endleleni. Ithi incwadi
Yebo bonke abathanda bonke abasaba abahamba bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu umuntu othanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu kuKristu Jesu bahamba kubani kuKristu Jesu bahamba kubani kuKristu Jesu awuhambe kushembe no awuhambe kumhlengi no awuhambe kwi-Roman Catholic Church awuhambi ngegama lebandla kuKristu Jesu uhamba ngegama lomnini webandla igama lomnini webandla kuKristu Jesu uma ungafuni ukuhamba ngoKristu Jesu wena awuyena kaNkulunkulu ungazikhohlisi nakancane ungazibiza umbize yena uma ungafuni ukuhamba ngendlela kaKristu Jesu awuyena kaNkulunkulu bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu yes sir kuKristu Jesu bayakuzingelwa bayakunjani bayakuzingelwa bonke abantu abaphila ngeqiniso baza kuzingelwa why ngokuba umuntu ozonda iqiniso uyamzonda umuntu ana kaNkulunkulu phila ngeqiniso haleluya abamfuni uma umuntu uthi amqondisa ngeqiniso uyisitha kuyena ngokuba ukutshela ukuthi yena intando yakhe nayenzayo yebo intando yakho ngoba uthandwa inhliziyo yakho akubona kaNkulunkulu awunaki ukuthatha into engeyona kaNkulunkulu ufuna ukuyenze kaNkulunkulu ngenkani ingakho-ke abantu abashumela lo hlobo le-gospel bengatholakali bevela kancane ngokuba abafundisi benu bafuna ukunitshela izinto ezojabulisa amadlebe enu bafuna ukunitshela izinto ezokwenza ukuthi ninkintshazeke nibone ngazi ukuthi uNkulunkulu uzonibusisa ngemali ngokuba yena kuphela into enijabulelayo leyo nize nithi faka imali uzobona ngokuba yini inhliziyo zenu zinitshela ukuthi utho ngemali ithi bonke abahamba ngokumesaba uNkulunkulu kuKristu Jesu bayakuzingelwa kodwa kepha abantu ababi kodwa labo abantu abenza okubi nabakhohlisi nalabo abangabakhohlisi lalela ngithe mina umuntu owenza okubi ukhohlisa umuntu omsulwa ngokuba ufuna ukumluthela ukuthi azofana naye baqhubeke benze izinto ezukubonakala babhebhetheke ufuna ukwandisa ukukhohlakala imisebenzi kaSathane le akayengeke haleluya uNkulunkulu uthi incwadi yaJakobe isho njalo awuhambe kuyifunde incwadi yaJakobe chapter 1 ngiphe leyo incwadi leyo ngifuna ngiphe lapha from verse 12 incwadi yompostoli uJakobe isahluko sokuqala yes sir verse 12 ubusisiwe umuntu okhuthazela ekulingweni yabona ngesikhathi ulingo ubekezela unqaba ukuvumela uSathane ukuthi aguqise umthandaze usengaphansi kwesibusiso ingakho incwadi ubusisiwe obekezela lapho khona izilingo zimehlela ngokuba esefivinyekile ngokuba phezulu konke esevivinyiwe uyakwamukeliswa ekugcineni kwakho konke uza kuqonyeliswa umqhele wokuphila umqhele wani wokuphila umqhele wokuphila umqhele wokuphila sifuna umusa neqiniso nokuphila okuphakade okukuKristu Jesu othenjisiwe inkosi uthenjisiwe inkosi kwabayithandayo isonto ngishoyo uma wena izwi kaNkulunkulu libusa kwena kuyilona elikuholayo amen ubusisiwe ngokuba uthenjisiwe umqhele wokuphila kulabo abathanda inkosi thenjiswe inkosi uqobo lwayo uNkulunkulu uqobo lwakhe othembisile
Mesithini incwadi? Hallelujah. Umuntu oyengwayo. So umuntu uma eyengwa, izincwadi ikhuluma ngokuyenga. Yes, Lord. Ithe incwadi ngale kwincwadi eZakha. Ndodana yami, Yes, Lord. uma izoni zikuyenga, ungavumi. Hallelujah. Masithi incwadi lana kwincwadi kaJakobe. Ubusisiwe umuntu okhuthazela ekulingweni. Uma uhlala kulingweni ulinda, Ngokuba esevivinyekile. ngokuba emva kwako ukuthi sowuvivinyiwe, Uyakwamukeliswa. uyobe sowukonyeliswa Umqhele wokuphila. umqhele wokuphila ophakathi. Othenjisiwe. Lowo mqhele uthenjisiwe. Yinkosi kwabayithandayo. Labo abathanda uNkulunkulu, isithembiso sabo umqhele wokuphila ophakathi. Umuntu oyengwayo. So lowo oyengwayo noma olingwayo, Makangasho ukuthi uma ulingwa ungasho ukuthi ngiyengwa nguNkulunkulu. uNkulunkulu uthi ungaqambi amanga, uthi uma ulingwa. Yes, Lord. Uyezwa uthini igama lithi uSathane walinga uJesu. Yes, Lord. Yes, Lord. uJesu walinga uSathane yini? No. uNkulunkulu walinga umuntu yini? No. uSathane walinga uJesu. Amen. So ithi incwadi uma umuntu eyengwa noma elingwa, Yes, Lord. angalinge aqambe amanga athi ke ulingwe uNkulunkulu. Yes, Lord. Yes, Lord. Ulingwe yini bahlele? Ngokuba uNkulunkulu Ngokuba noNkulunkulu esimkhonzayo engayengwa akayengwa, akalingwanga, wahluleka uSathane ukulinga. ngokubi. Wahluleka uSathane ukulinga uJesu entabeni. Yes, Lord. Amen. Wathi kubhaliwe Yes, Lord. Yes, Lord. ukuthi umuntu akayokuphila Amen. ngesiko kuphela, Yes, Lord. kepha ngawo wonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu. Yes, Lord. Amen. Wathi kubhaliwe, Yes, Lord. Kulotshiwe. Hallelujah. kulotshiwe Yes, Lord. ukuthi umuntu Amen. akawulinge uNkulunkulu wakhe. Yes, Lord. Amen. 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 Wathi Sathane, jikela emva kwami. Yes, Lord. Amen. Ukumelwe ukukhomanda uSathane unawo amandla. Yes, Lord. Nikhuluma ngokuthi ulimi linamandla Yes, okudala. Lord. Yes, Lord. Angifuni kodwa ukudala ukunqaba uSathane. Yes, Lord. Amen. Ukunqaba uSathane kunzima kunina. Amen. Amen. Nifuna ukumgodla uSathane bese nifake ekhwapheni. Niqalaza ukuthi akekho umuntu obonayo. Amen. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu ubona yonke into. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Uyayazi imihlinzo yomuntu. Yes, Lord. Uhlola yonke imihlinzo yomuntu. Akukho kusithekile. Akukho kusithekile kuyena. Amen. So izimo okhuluma izoqondile lifika buhlungu enhlizweni. Kodwa kusekuyilona impela leli efuneke lihlole. Hlabe lihlukanise. Amen. Njengoba lihlola liyabhekisisa ukuthi wena ekuhambeni kwakho nokukholwa kwakho uyamphika uSathane noma wena uphila na uSathane kodwa uqamba amanga ngomlomo. Ngomlomo nithi niyamkhonza, ngezenzo niyamphika. Ithi incwadi uJesu uNkulunkulu akalingwa. Yes, Lord. Yes, Lord. Umuntu kwenza yini enze ukuthi umuntu alingwe? Yes, Lord. Veza ngencwadi. uNkulunkulu angeyengwe ngokubi. uNkulunkulu ngeke azalingwe ngokubi. Naye uqobo akayengi muntu. Yazi indaba ithini? Naye uqobo lwakhe akalingi umuntu uNkulunkulu. Amen. Uma uhlola ngizwa lezizwi, lithi uyahlola, akakulingi, uyakuhlola. Uma uhlola uthatha igolide ulifaka emlilweni. Yes, Lord. Amen. Ulibheke ukuthi ke lingamelana nomlilo. Nomehluko. Hallelujah. Yawuzwa umehluko, uyakuhlola. Amen. Uma uphasa lapho uyakuthatha ubeke endaweni. Uma uyifake uzosha. Yes, Lord. Ngoba izwi lakhe lingumlilo ohangulayo, liyinkemba, liyimbazo. Yes, Lord. Kepha yilowo nalowo Yilowo nalowo, oyengwa ehuhwa. nalowo emazwake. Hallelujah. Nalowo olingwayo, Yes, bese ke ehuwa kusho ukuthi uyakhanukwa. Amen. Amen. Uyakhanuka. Amen. Amen. Ubona into ekhazimlayo, Yes, Lord. Amen. uyasondela kuyona. Yes, Lord. Ufuna ukuyabonela eduze. Yes, Lord. Ngezakhe izinkanuko Angitsho izonto leyo. ehungwa. Ithi indaba. Akuyona yonke into ecobezelayo ongathi igolide. Yes, Lord. Ziningi izinto ezakhiwe ngoplastiki mase ziyafakwa into ecobezelayo engathi igolide. Hallelujah. Mase uyithatha uyifake emlilweni lihle. Ingakho izwi laNkulunkulu kuthiwa ke lingumlilo. Ohangulayo. Ngokuba khona abantu abagqoka ubungcwele ngegama. Mase ufika kuyena uthola ukuthi uplastic. Yes, Lord. Negospel yakhe igospel yeplastic moyifaka emlilweni yasha. Amen. Bese kuzoba khona igospel yegolide la ngempela lesishumayelayo.
lebholo phansi esekutshelayo ngempela ukuthi ke ngabe wena ukukholwa kwakho okweqiniso noma ngabe wena uvela uMasigcozi na. Amen. Kuyakuhlola. Konke kuyofaka umlilweni. Bonke usho njalo umpostoli Paul. Athi umsebenzi womuntu khona wokhuni, khona wodaka, khona wesiliva, khona wegolide. Lowo oyohla umuntu obenza lo msebenzi yena uyokusindiswa ngokuba uzamile ukwenza umsebenzi. Kodwa umsebenzi uyakusha. Ngokuba yini? Awufunanga upheleliswa. Yazi indaba. So ithi uNkulunkulu akalingi umuntu. Umuntu uma ke ehuhekwa noma eyengwe ehuhekwa usuke ehuha inkanuko zakhe. Yes Lord. Yes Lord. Amen. Inhliziyo yakho ekutshelayo ukuthi no ngingalala nje kancane ngingashadile. Amen. No ayikho inkinga. Phela sengingedwa nginesizungu manje. Unkosikazi wami wangishiya. uNkulunkulu uzo-understanda ngoba uyena umfazi wami ohamba ophinga. Mina ngiphinganga mina. So nami ngahamba ngoshada. Uma inkanuko isithathile. So ngaleso sikhathi inkanuko isiyathatha. Ifuna nembewu nayo enhlizweni yakho. Iyathatha inkanuko. Yenza njani emva kwalokho? Ibeletha isono. Iyathatha bese iyakhiqiza. So uzele isono umcabango wakho. Ukuthi ke uvumele uwazi kahle umthetho ukuthi uthini. Wavuma wena ukuthi hayi ayikho inkinga. Ngale madlana le uma ngiyothenga lapha ngeke kube inkinga ngizohamba ngothenga lo muntu esifazane ngizolala naye kuphela kanye sithandani. Sawuqalile Uma inkanuko isithelile. yathatha inkanuko yabeletha. Amen. Nesono sesiphelelisiwe. Emva kwalokho sawukhiqiza isono, wazala isono. Sawuphila esonweni, Sizala ukufa. sawuphila esonweni, ufile njengobaba wethu Adamu owafela esonweni. Ngemsebenzi yongafuni ukulalela. Indodana kaDavid. Hallelujah. Thola. Do you understand? Hallelujah. Ungafuni ukulalela kwenza umuntu aholwe inkohliso. Ayinkohliso iyabusa. Iyabusa inkohliso. Amen. Ingakho ithi incwadi abenzi bokubi bezoqhubeka bande. Yes Lord. Yes Lord. Amen. Amen. Ngokuba yini? Abafunanga ukukholwa iqiniso. Ngiphi incwadi yaseThesalonika yesibili isahluko 2 verse 8. Sibakhombise. Funjashi. Hallelujah. Incwadi yaseThesalonika. Incwadi yesibili kwabaseThesalonika. Isahluko sesithathu verse 2. Ngifuna isahluko sesibili verse 8. Hallelujah. Isahluko sesibili verse 8. Yes sir. Lapho ke uza kwambulwa lowo ongenamthetho. Ayisho izindaba ithela incwadi ezaga sahluko 18 verse 2 verse 1. Hallelujah. Incwadi ezaga isahluko 18. Isahluko 18 verse 1. Incwadi yezaga isahluko 18 verse 1. Ozahlukanisayo efuna esakhe isifiso. Umuntu ozahlukanisayo efuna esakhe isifiso Uphika konke ukuhlakanipha. uyisaphula umthetho. Yezwa indaba. Umuntu ongafuni ukulalela uyisaphula umthetho. Ithi incwadi yaseThesalonika chapter 2 incwadi yesibili yaseThesalonika chapter 2 verse 8. Amen. Lapho ke eza kwambulwa lowo ongenamthetho. Lapho kunesikhathi esizayo kuza kwambulwa lowo ongafuni ukulalela umthetho. Kunesikhathi lapho kukhona kuzofika uNkulunkulu ezokwambula lowo ongafuni
ukugcina umthetho. eyakumqeda inkosi uJesu Kristu Angizwa? eyakumqeda inkosi uJesu Kristu Ngani? ngomoya womlomo wayo Ngomoya oyingcwele. Yes, Lord. Iyakumqeda. Yes, Lord. Imchithe ngokubonakala kokufika kwayo Yebo. Ukuphela komhlaba. Yes, Lord. Ukuphupha komhlaba kuzohlukaniswa inhloko nesixhandi. Kuzohlukaniswa phakathi kwezimvu nezimbuzi. Yes, Lord. Imbuzi zizothathwa ziyobekwa ngakwesonxele. Izimvu zibekwe ngasokunene zibusiswe. Amen. Yes, Lord. Kuzokwembulwa umuntu ongenamthetho, umuntu oyihloka ongafuni ukuzwa, awufuni ukulalela abazali bakho, awuhloniphi. Udaka utshwala, uyaphuza, uyafeba. Ubhema ugwayi, ubhiza, ublowa intuthu ebusweni bukaNkulunkulu. Amen. Usitshela ukuthi ulayithile. Amen. Phatha imithi uyathakatha. Ushumayela ivangeli leziwahlo unika abantu amanzi njalo usisiwe. Uthi uyeza uJesu Kristu. Amen. Uzokwambula umuntu ongenamthetho. eyakumqeda inkosi uJesu Uthi Kristu iyakuqeda ngaye. ngomoya womlomo wayo imchithe So ngomoya womlomo izwi lakhe leli eliyokwahlulela. Lezwi elishunyelwa manje ilona zwi elibhalwe phansi eBhayibhelini. Ingakho sihleli kwisisekelo seBhayibheli. Ungahamba uyakufundela ube umfundisi. Ubuye nesitifiketi uzokhulumela ivangeli esingalazi. Umpostoli Paul uyasho athi nina nilahlekile. Ubani ondukisile, ubani onthakathile. Uthi noma ngafika noma ngabe ubani. Noma kuthiwa ingilosi eqhamuke ezulwini noma kuthiwa abapostoli. Uma bephambanisa ivangeli likaKristu. Labo bayisiqalekiso. Hallelujah. Bayisiqalekiso. Makabe ngoqalekisiwe. So manje na ke siyanitshela sithi uma uyisaphula umthetho uyeza uJesu Kristu uzokwambula lowo ongenamthetho. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. eyakumqeda inkosi uJesu Kristu Ithi uyakuqeda ngomoya womlomo wayo iyakumqeda ithi uyafinisha imchithe ngokubonakala kokufika kwayo bese yachithwa ngokubonakala ukufika kwayo ngoba yini lowo okufika kwakhe kungokokusebenza kukaSathane lowo ukufika kwakhe kungokusebenza kaSathane ngawo onke amandla ngawo wonke amandla nezibonakaliso nezimangaliso zamanga uNkulunkulu manje uzithathele yena izinyathelo ukuthi azogcwalisa yini ezokwenza lokho ebantwini athi abathanda nangayo yonke inkohliso yokungalungi nangayo yonke inkohliso yokungalungi kwababhubhayo kulabo ababhubhayo ngenxa yokuba kunesizathu ingakho ngibuza ukuthi angayenza kanjani lento abantu abathandayo kunesizathu sithini isizathu ngenxa yokuba bengavumanga abafuni ukuthanda ini iqiniso anifuni iqiniso nithanda amanga ngaphezu kweqiniso niyawathenga amanga ngaphezu kweqiniso ngenxa yokuba bengavumanga ukuthanda iqiniso ngenxa yokuthi abafuni ukuthanda iqiniso ukuze basindiswe abafunanga ukuthanda iqiniso ukuze basindiswe wayesebanikela ngalokho-ke uNkulunkulu wabathumela ubani uNkulunkulu wenzani ubathumela amandla ngakho ngithi-ke mina-ke kunina uthathele yena izinyathelo kulesikhathi usathana kanamandla ngokuba vele usengenile kunina ngokuba nina nifuna ukumnqaba usathane uNkulunkulu wasithathela yena izinyathelo ukuthi angibagcwalisele baqhubezele babhebhetheke ekutheni bangafuni ukuzwa ngoba vele banenkani abafuni ukuzwa indlela zami babulala abaprofeti bami babulala abapostoli bami babulala indodana yami abafuni ukukholwa
kepha ndiyabazi ngabami ngoba labo bakholwayo wabenza amadodana amadodakazi. Ngalokho-ke uNkulunkulu ubathumela amandla okuduka. Ubanikele kuphi? Ubathumele amandla okuduka. La akuyona oqala nolontuzana uAhab, uAhabe ngesiZulu. uAhabe naye wathunyelwa umoya wokudukisa ngokuba yini wayetshesusile nomfazi wakhe uJezebel. uNkulunkulu wamnikela waqhamuka umoya uNkulunkulu wazothi ke mina ngamdukisa wathi kanjani wathi ngizoba umoya wenkohliso. Umoya wenkohliso uyaqhamuka kuNkulunkulu kulabo abangafuni ukumlalela. Izothi lokho nalokho. Hallelujah. Yayizona nto leyo wathi uNkulunkulu hamba uphumelele. Yes Lord. Akaphumelelanga namanje izwi laNkulunkulu liyafezeka. Ubathumela amandla okuduka. Ubathumela amandla okuduka Baze bakholwe ngamanga. baze bakholwe yini? Baze bakholwe ngamanga. Ngiyantshela nje ukuthi nina bafundisi bamanga nikholelwa izinto enizibukayo ku TV ezama TV shows amanga inhlelo za TV lezi niyazithanda kakhulu. iBhayibheli alilaza nilifuni futhi iBhayibheli. Yes Lord. Anilifuni iBhayibheli anisenzisi. Ukuze bonke abangakholwanga. Ukuze bonke labo abangafunanga ukukholwa. Yiqiniso. Yebo. Benamela ukungalungi. Bejabulela ungalungi. Balahlwe. Bazokulahlwa egcineni kakho konke. Awunandawo uNkulunkulu. Uma wena ungafuni ukwenza intando yakhe ithi incwadi yezakha isahluko 1 isahluko 18 verse 1. Awunandawo. Uma ungafuni ukulalela abazali bakho bekutshela indlela elungile. Awufuni ukuhlonipha. Ozahlukanisayo. Lowo ongafuni ukulalela Ufuna esakhe isifiso. wangijebona kile khona uNkulunkulu engenelela khona ekuthumelela lo moya wenkohliso uyini awufuni ukulalela ufuna ukukholwa iqiniso ufuna ukukholwa amanga akuphephethelisa kunika bese mvalo uzozonda umuntu ohamba ngendlela elungile. Amen. Kanti yini bambethela uJesu bamshaya? Yingoba babezonda indlela elungile. Abayifuni indlela elungile. Uphika konke ukuhlakanipha. Uphika konke ukuyaphika konke hayi ukuthi uphika okunye ukuhlakanipha. Uphika konke ukuhlakanipha. Amen. Uyakuphika. Umuntu ophikisa leBhayibheli leli. Yingokuba uhlakanipha akakufuni. Amen. Incwadi yezakha isahluko sokuqala verse 5. Ukuze ohlakaniphileyo ezwe aqhubeke ekufundeni nokuqondileyo. Noqondileyo verse 4. Nokunika abangenalwazi ukuhlakanipha. Shesha. Hallelujah. Verse 2. Incwadi izakha isahluko sokuqala iverse lokuqala. Nazi izakha zikaSolomoni indodana kaDavide inkosi yakwaIsrayeli zokwazi ukuhlakanipha nokuyalwa. Zokwazi ukwenza ini? Ukuhlakanipha nokuyalwa. Ukwazi ukuhlakanipha. Uma wamukela ukuyalwa kusho ukuthi kuwena khona inhlasi yokuhlakana. Nokwahlukanisa amazwi okuqonda. So uma sowamukele iziyalo ukuhlakanipha kuyangena kuwena so ukwazi ukuhlukanisa amazwi okuqonda. Uzokwazi kanjani ukuhlukanisa ungalazi iqiniso? Uzolazi kanjani iqiniso kungekho ukukhanya? Uzobangana kanjani ukukhanya ungaholo umuntu omekukhanyeni? Nokwamukela ukulaywa kube ngokuhlakanipha. Ukuze wena kungene ukuhlakanipha kuwena kufanele kube khona ukukhanya ngaphambi kwakho. Nokulunga. Kufanele kube khona uKristu. Nokwahlulela neqiniso. Zonke izinto ukuthula. Yes Lord. Ukulunga. Yes Lord. Ukwahlulela. Yes Lord. Ukuhlakanipha iqiniso. Umusa. Amen. Kufanele lezo zinto ube nazo. Nokunika abangenalwazi ukuhlakanipha. Ukuze ukwazi ukudlulisa ubuhlakani kulabo abangenalo ulwazi. Nezinsizwa ukwazi amasu. So ukuze nabantu abafana abancane abasakhula bakwazi ukuthola ubuhlakani namasu okuphila. Hayi le ndaba yokuthi nihleli nikhuluma ngamantombazane nibhizi nihluka insangu.
nikhuluma ngezinto ezingayendawo ezingathi shu nihleli namantombazane nikhuluma ngabafana ukuthi ubani ukwenzeleni umosha isikhathi sakho umosha nje impilo yakho imoshiwe ukuze ohlakaniphileyo ezwe ukuze lowo onamadlebe ithi incwadi lowo onezindlebe makezwe ukuthi uthini umoya emabandleni onezindlebe khona abantu abanamadlebe lawo siwabambayo kodwa abezwe khona amadlebe kamoya Nkosi ubani ozwile khona abantu abanamadlebe kamoya balizwe njengoba linjalizwe bese bayalenza lithi singabi ngabantu abakholwayo ngokuthi silizwe izwi kuphela singalenzi ukukholwa kwethu makuba ukuthi izwi siyalenza ngiphe ukuze ohlakaniphileyo ezwe aqhubeke ekufundeni umuntu ohlakaniphileyo uyezwa mase aqhubeka athathe iBhayibheli lakhe zonke izinsuku awunaso isikhathi sa-Instagram lokubrowse lapha kuphele 2 hours no TikTok no Facebook no YouTube isikhathi sakho usicisha nezwi likaNkulunkulu yonke into oyenzayo ufuna kube khona ulwazi olunezelekekayo kuwena noqondileyo athole iziluleko ezinhle oqondileyo futhi uhamba ngendlela iluleko usiyakhuthazwa ukuthi aqhubeke ahambe endleleni enhle maxesha onke noma izikhathi zonke noma mihla yonke yokuphila kwakhe ukuba aqonde izaga nezimfihlakalo ukuze yabona izaga nezimfihlakalo iBhayibheli nezaga kuyimfihlakalo izaga into eshiwo kufaniswa nenye into kodwa kube kushiwo enye into ukuze wena ohlakaniphile makukhona isambulo ukwazi ukuthola imfihlakalo yesaga imfihlakalo kaNkulunkulu ayinikile abantwana bakhe abalalelayo abazinikele ezwini ingakho ke ukwazi ukuthi ubreak it down iBhayibheli uhlanganisa imibhalo ikhulume izwi elilodwa ingakhulumi okunye ngapha ngale ikhuluma okunye mase ufuna uhamba ulona nabantu uthi wena ke uNkulunkulu ukuthanda khona unjalo khona uyisoni namanga uNkulunkulu uyazonda izoni uNkulunkulu uyazonda izoni kanti yini ezomenza ukuthi azobhubhisa umhlaba ahlukanise abantu abangasile abangcolile abafaka esiqogweni uma ukuthi uyazithanda izoni asinayo indawo ezulwini izoni umusa unikwe manje ukuthi uphenduke ezonweni zakho mase uphendukile ezonweni zakho bese ke uyathethelela izono zakho usaphila ukho ukuthethelela kwezono baphathiswe egameni likaJesu Kristu kuphela ayikho enye indlela ningazama ukuzenzela ushortcut ngoba vele ngiyabathanda kodwa gcineni iqiniso limile endincane indlela esindisweni lebhujisweni inkulu ivulekile ihanjwa inombani igcwele abathakathi igcwele abafundisi igcwele ababhishophu igcwele abapostoli bamanga igcwele omama umfundisi igcwele ke ababulali nabaqambi bamanga nezinja igcwele lonke uhlobo indlela ebhujisweni haleluya ngiphe incwadi kaPetru incwadi njalo yesibili ezenzo haleluya izenzo isahluko sesibili verse 38 yes uPetru wayesethi phendukani yilowo nalowo abhaphathizwe yilowo nalowo ufuna abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu igama lokubhaphathiswa mase uphendukile ezonweni zakho likaJesu Kristu alikho elinye igama likayise nelendodana likaMoya Ngcwele igama likaJesu Kristu lelo ngokuba ithi incwadi yena ungumfanekiso kaNkulunkulu so uma umfanekiso kaNkulunkulu yonke into yenziwa ngegama lakhe lo mfanekiso kaNkulunkulu ngokuba uperfect iyona into yenza ukuthi ke abe igama lokubhaphathiswa ukuthi uperfect mofuna ukwazi funa nobhaphathiswa egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethela kwezono zakho ukuze wamkeliswe isiphiwo sikaMoya Ngcwele ngokuba lesithembiso ngeseni esabantwana benu esaba bonke abakude inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza waqhubeka wanezelela wabayala wathi isindiseni kulesizukulwane lesi esiphambeleyo niyazibonela nani isizukulwane lesi esiphila kusona siphambene nenkolo kaNkulunkulu siphambene nemfundiso kaNkulunkulu siphambene nje sisodwa amadoda lalana wodwa abantu besifazane balala ngaphandle komshado abantu besilisa balala ngaphandle komshado abantu bayashada bayadivorce bashada abanye abantu besaphila abanye abantu beshade nabo abafundisi bafundisa ivangeli lamanga ngicakalo haleluya
abafana balalana bodwa amantombazana alalana wodwa wakayizwa phi lonto leyo Ngiyathakala Nkosi. Hallelujah. liphambene izwe abantu badala abafukela noma wabo dangulana nosisi wakho bheba wonke umuntu ekhaya bayagwazana ekhaya bese bedakiwe kuqhuma inqindi kube leyo ndaba akukho ukuthula akukho uthando ekhaya Zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. nikiwe isikhathi sindiseni manje uma uzwa sophenduka soshiya imininingwane sibonga uNkulunkulu ngomusa nothando nangakho konke sithi uNkulunkulu usigcine siphephise njalo sipha amandla nokuqonda nokuthi abantu bamukele izwi lakho ngendlela efanele umusa nothando wehlele kubona amen Bazalwane sheshisa uthatha ipeni siyayishiya imininingwane kulabo izwi eselingenile ngaphakathi kubona liyasebenza kuze uzokwazi ukuthi ungene emanzini ube isidalo esisha. Inamba ngizoyishiya ne-email address. Inamba ithi 066 566 9245. Ngiphinde inamba ithi 066 566 9245. I-email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Intshumayelo nazo ziyatholakala ngokuphelele kwazo kuze uzoyithola zonke ku-YouTube. Uthi izwi lenkosi uJesu Kristu musu uyakwazi ukusubscribe ukwazi ukushare nezihlobo zakho. Ngiphinde uthi izwi lenkosi uJesu Kristu ukwazi ukusubscribe uthumele nezihlobo zakho intshumayelo zikwazi ukulalela ivangeli lihambe lifinyelele kuzo zonke izizwe. Ku Instagram ihandle ithi izwi lenkosi uJesu Kristu uzobe usukwazi ukufollowisha ukwazi ukusenda nama DM sixhumane inkosi mayivumile. uJesu Kristu inkosi nomsindisi empilweni zethu ungumqali nomphelelisi. Siyayibonga inkosi manje naphakade amen. Amen. Sibonge bazalwane umusa kaNkulunkulu asinike wona. Sibonge nothando oluvela kuJesu Kristu engathi lunganda enhliziyweni zethu. Sikhule uthandweni sazi intando kaNkulunkulu uma sifunde ngokuqonda sigcwaliswe ngesiphiwo sikaMoya Engcwele nokukhuluma ngezilimi njengokuba umoya oyingcwele usinika uphimisela. Siphinde futhi sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen.